Asibingelele namhlanje egameni lika Jesu. Kungabe useThekwini bathi phakathi eGagasini. Ngabe useMlazi usefolweni ukaMashu. Ngabe useNanda. Ngabe usemaphephetheni usematiko kwaNgcolosi usemolweni. Ngabe ukanyuswa. Siyabingelela ngabe useMaritzburg wherever la ukhona KZN. Siyabingelela iKZN yonke. Siyabingelela iSouth Africa yonke ekseni. I've got a message for you today. Cela uyilalele kahle lento engizoyifunda la ngoba khona la ngase ikusize khona. Kulolu hambo oluhambayo. Kule mpilo oyiphilayo. Ilalele lento engizoyisho kuwena. Incwadi kaIsaya u38. Ngifuna nje ukufunda amavesi amabili kuphela. Verse number 2 wakhona uthi uHezekiya wayesephendulela ubuso bakhe odongeni. Izwa kahle. Wakhuleka kuJehova. Ubambe la wakhuleka kuJehova. Baningi abantu bathandaza kodwa ungazi ukuthi bathandaza kuphi. Kodwa uHezekiya kuthiwa wakhuleka kuJehova. Verse number 3 wakhona uthi wathi ngiyacela Jehova ake ukhumbule ukuthi ngiyambile phambi kwakho ngeqiniso nangenhliziyo epheleleyo. Besethi ngenzile okuhle emehlweni akho. Wayesekhala uHezekiya ngokukhala okukhulu. Hezekiya la wayegula kanti kuzofika umprofeti. Fika umprofeti uIsaya. Umtshela igama elilodwa lokuthi usuzofa. Tshela indlu yakho ukuthi usuzofa. Lungisa indlela zakho ngoba usuzofa. Kodwa lento lethiwa yabheka odongeni. Yakhuleka kuJehova. Yayithanda le ukuthi yakhuleka kuJehova. Angazi ukuthi wena mangabe ukhuleka kuphi. Noma uma uthandaza kuphi. Kodwa lento lethiwa yakhuleka kuJehova. Wathi nje uNkulunkulu ngiyacela ke ukhumbule ukuthi ngike ngahamba nje phambi kwakho ngeqiniso nangenhliziyo epheleleyo ngenzile okuhle emehlweni akho. Umbuzo wami ke namhlanje uthi ngaze wena ikuphi ongacela uJehova ukuthi akukhumbule kukona. Kule mpilo nje oyiphila ikuphi ongacela uJehova ukuthi akukhumbule kukona. Angikwazi mina ukuthi uhambe kanjani phambi kukaJehova. Mhlambe uhambe kahle phambi kwabantu. Mhlambe ukhokhe kahle nakumasingcwabisane. Igama lakho mhlambe lihle nakwaToyota kaMercedes uyikhokhela kahle nanezimoto. Kodwa sazi ukuthi uhambe kanjani phambi kukaJehova. Mhlambe uhamba kahle naphambi komphakathi. Mhlambe naphambi komndeni uhamba kahle. Kodwa nansi inkinga umndeni awunalo izulu. Umphakathi awunalo izulu. UToyota ngisho wayiwona awunalo izulu. Noma singcobisane na udila nomzimba kuphela. Kodwa sazi ukuthi uma wena uhamba emhlabeni uyokuthini phambi kukaJehova. Uthi lo baba khumbula. Ukhumbuza uNkulunkulu. Uthi Jehova ke ukhumbule. Ngazi uNkulunkulu into angayikhumbula nje ngawe. Webaba, wemama, wesisi, webhuti. Yini uJehova angayikhumbula nje ngawe. Uhambe kanjani phambi kukaJehova? Sewuhambile phambi kwabantu. Phambi kukaJehova ke khona uhambe kanjani? Ngifuna ukuthandaza namhlanje. Kodwa ngiyacela inhliziyo yakho ke ibuyele emuva. Ukuthi uma ngasekuthiwa wena ke ukhumbuze uJehova uzomkhumbuzana. This is Apostle Tichishange okhuluma nawe namhlanje kuseni. Uthi uHezekiya kwezinye incwadi
uthi mathambo omileyo zwanini izwi likaJehova. Into engixakayo ukuthi iphimbo elikaHezekiya kodwa uthi zwanini izwi likaJehova.